Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lomfowethu wethu uJesu Kristu, inkosi yamakhosi. Lithi izwi kaNkulunkulu okuvuma phambi kwabantu nami ngiyawuvuma phambi kwababa uNkulunkulu nengelosi zakhe ezulwini. Ngiyamvuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ngiyakholwa kuye enhlizweni yami ukuthi wangifela esiphambanweni. uNkulunkulu wamvusa kubafile emva kwensuku ezintathu. Ngikholwa inkosi uJesu ephilayo. Ngayo nginokuphila okuphakade, ngiyindlalifa yezulu, ngiyindodana kaNkulunkulu ophezu konke. Mangiyindlalifa kusho ukuthi konke ubaba akudalile kungokwami. Akusafanele ngikhathazeke ngempilo la emhlabeni isikhashana ngezinto ezicorrupt. Siphakamisa lokho-ke kule channel egameni likaJesu. Siyabonga-ke bazalwane ukuthi nikhona, futhi iningi lenu niyawudlulisa umyalezo ngoba kuyaphuthuma. Sibonga ubufakazi-ke bazalwane, kade sina udadewethu ku-part 1, njengamanje sesingena ku-part 2 ubufakazi bakhe. Sicela ukuthi-ke abingelele egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, azisho negama ukuthi ubani. Amen. Ngiyabingelela futhi bazalwane emakhaya, ngibusisikhanya wakwaMeweni Sibongo. Ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, sengimamkelile ngamamkela as uMsindisi wami uJesu Kristu. Ngimvuma njalo ensukwini everyday mangivuka ukuthi uyinkosi. Amen. Amen. Siyadedela sisike ubethe usho lokho kusenhlizweni. Alright, amen. So kulo part 2-ke bazalwane ngiqedelela udaba olokuthi sengingenile emkhakheni wokusindiswa, ngingazazi nalokuthi ngiyasindiswa, sengihleli ekhaya. uNkulunkulu engambulela-ke izinto ezenzekayo eziyimfihlo la emhlabeni ezibangela ukuthi lento esifundiswa esikoleni nale understanding esinayo ngempilo akusiyona iqiniso 100%. Lokuthi-ke manje kunama-secret societies arana lo mhlaba. Okay. Ma ungeyona ingxenye yawo, impilo yakho iyahluka kakhulu kunalaba abaphakathi kuyona. Okay. Yebo. So-ke ayini ama-secret societies? Uthi nje fahla kancane, yebo. Ama-secret societies amalunga omphakathi arana lo mhlaba behind ilokhunjani, behind the scenes, anesandla esifihlakele. Angazi bachaza baba mhlawumbe ungachaza ngesizulu. Abantu abangaziwa emphakathini kodwa yibo abaphethe umnotho, yibo abaphethe ingcebo. Uma kuthiwa khona impumelelo, amazwe omhlaba, ama-countries alawulwa yibo, iy'nkampani ey'nkulu, opresidenti, iy'fundiswa, imisebenzi, yibo nje abaphethe umnotho wonke. Bawunikeze ubani lowo mnotho lowo? uSathane. Yeah. Mawufunda ngithi uLuka chapter 4 la uSathane lengakhona inkosi uJesu ethi ngizokunikeza konke lokhu uma ungakhothama kimi. Labo bantu-ke bakhothamile-ke, uJesu wanqaba, then uSathane-ke wanqotshwa. But laba bantu bavumile ngoba befuna igama, befuna i-honor, befuna udumo, then befuna incebo, then kwabiza ukuthi-ke benze isivumelwano noSathane. Badayisa umphefumulo wabo, bayesebanikeza-ke le ncebo. So-ke kuyarekruthwa-ke, kuyakhethwa, kuyaqashwa. So-ke manje kuqalwa ngendaba yokufunda ukuthi uzofunda uphumelele, kanti yonke le education system i-support ixhaswa ngemali zabo. Mase usebenza-ke kufuneka kufike lapho khona-ke usuyikhethela wena ukuthi hayi ngiyafuna ukuthi ngibe ingxenye yabo bese into zakho ihamba kahle kakhulu. Amagama abo-ke yibo Freemasons, noma o-Illuminati, bese bana laba abanye abacebile bathiwa ama-Rothschilds. Kodwa-ke wena-ke ngicabanga ukuthi umbulelwe ngale ama-Freemasons. No Order of the Eastern Star, ilaba besifazane. Okay. Ilaba besifazane. Okay. So ama-Freemason abantu besilisa. Okay. Ngokwazi kwami, then Order of the Eastern Star, it's one of ama-female secret societies akhona. Alright. Okay, qhubeka-ke sisi, ngisachaza ukuthi umuntu abe ne-understand ukuthi kukhulunywa ngani la. Okay, njengoba inkosi ithi nje asiphumeni ku-world system, kusizwa thina. Then ukuze sithembe yona, silandele yona, singakhathazeki sodlani, sophuzani, somathani. Iyazi ukuthi siyadinga konke lokho. Ngicela uqhubeke nofasi bakho-ke sisi. Yebo. So-ke sengihleli-ke ekhaya 2023. Ngiqale-ke manje ngifunde iBhayibheli. Ngiqale-ke manje ngilifunde from Genesis all the way to Revelation.
Ayisengiyalibona-ke manje iqiniso likaNkulunkulu ukuthi okay nansi lento le, ngafunda-ke eziningi izinto engangizenza ezweni, ngizenza esonweni ebengazi mina ukuthi kuyisono. Isigaxa esingaka, izigaxa ngezigaxa ngiyabona ukuthi hayi bo ngampela bengisekufeni. Okay. Hhayi mase ngiqedile iBhayibheli futhi nakhona umoya oyingcwele ngiyacabanga ukuthi ngangibhabhadiswe wuye. Ngisho ngani ngangililambele, ngangiqeda oma-10 ngangikwazi nanokuvala 20 chapters a day with ease nje ngingenankinga. Nothi angikusho lokhu mhlawumbe ngokubhrega, it's mostly ukuchaza ukuthi mangenile kumoya oyingcwele uzivele uzibone usulambele yena. Ke lapho kuseyangisiza-ke ngokuthi uyangikhombisa ukuthi wangambuleli iy'mfihlo zasemndenini. Mangithi umndeni, hhayi ngoba expose abantu abadala yilezi zinto zo-generational curses, patterns, ukuthi okay mntanami buka-ke kanje leli zwi elithi uNkulunkulu uvakashela izono zokhokho ezizukulwaneni eziwu-3 to 4. Kushiwo into enje yabo. So ngiyafunda uyangambulela ngapha kwifoni yami, ngingena ko-YouTube ngibone sekune-recommendation eku-YouTube yevidiyo ezongisiza ngi-understand into ethile. Ngaleso sikhathi nje uyaqhubeka nemiculo ebengiyilalela slowly but surely siyaphuma kwi-system yami, angisafuni nokulalela anything other than imiculo yezwe. Angisayifuni-ke manje, sengifuna lokhu kwaNkulunkulu kuphela. So njengoba sihamba isikhathi 2023, 2024 angiqoqa nokugqoka, wakhuluma nami ngokugqoka komuntu wesifazane okuhloniphekile okuyi-standard sikaJesu. Ukhuluma nami direct, akusiyinto engiye ngayithola sengibukela mhlawumbe o-YouTube, ngibukela by the time kuphuma abaprofethi abathile bekhuluma ngokugqoka komuntu wesifazane nokubaholi, bekuconfirma into uJesu ayiseyikhulumile kunini. Ulokhu ehamba uyangiqoqa, uyangideliverisha futhi ngoba njengoba bengiphila ezweni esonweni, zikhona izinto engiye ngahlangana nazo zobumnyama zokuthi, for example lento yomjolo ikulethela izinto ey'fana noma-spirit spouses. Lokhu kuvakala amadimoni akuvakashela ebusuku mawulele emaphusheni, gcina usuphupha wenza izinto ezingalungile ezingcolile. So-ke wangilwisa-ke ngalokho, wanginqobisa bazalwane. uJesu Kristu ayikho into angakwazi ukuyinqoba, ayikho nje. Wanginqobisa kakhulu, wangikhombisa futhi ukuthi lento le when you struggle with amadimoni anjena usuke ivele emakwenzenjani. So-ke njengoba bengishilo nokwasekhaya ama-foundational issues-ke wangisiza ngalokho, ngafuna nama-prayers. Ngawathola ama-prayers azongisiza ekuthenini ngi-renounce ama-vows, ama-oaths, yabona kanjalo. Ayenziwe iy'nqumo, ama-agreements, iy'vumelwano, ama-covenants, akwangenwa kuwona emndenini kudalo. Nama-covenants-ke esingena kuwona manje emhlabeni esiphila kuwo, ngoba kufana nani, ungacabanga ukuthi uku-aplayela umsebenzi, ukusayina i-contract nomsebenzi, ikhampani ethile, ukusayina i-contract nesikole esithile, it's just a simple contract. Kanti those things are in some ways covenants. So spiritually, yes. So omunye umuntu uzongilalela athi ukhuluma ngani lo sisi. Lama-institution njengoba bengichaza are all Freemason based institutions nje, ayikho nje into la emhlabeni engaranwa kahle without them. Yes. So yonke into yabo bayazi ukuthi mawujoyina i-membership yento ethile, for example, angifuna ukubiza specific organizations, but let's say ufundile une-certificate esithile, so kumele ube ne-membership ikhampani ethize ukuze i-qualification le oyitholile through leyo khampani ibe valid, ukhokhe every year, kube khona ama-annual fees wakhokhayo. Those are in a way a spiritual covenant. Mangabuza nje ngoba la kwi-Theocracy Networking Embassy siya-expose izinto okuthiwa zinhle kanti zimbi ukuze abantu balazi iqiniso basizakale. Ikhona inhlangano okuthiwa ayodokotela, uyayazi? Angiyazi. Doctors Association. Okay. Nurses Associations. Lezo nhlangano lezo usukwenza i-covenant, yabona. So sengenze ukuthi kube lula umuntu abe nayo understanding. The Teachers Association or unions,
lezi noma usana ama-contract izinto zabo ama-freemasons usuke zi-covenant spiritual bazi ukuthi wena uyimemba ukuthi basakutshontsha and bamtshontsha ngale nto ukuthi hhayi uqualified ufundele umsebenzi ayikho into wrong yenzile ulandela i-interview and wasayina nabo lokho uvumelana-ke usayina phansi in the spiritual realm usunesivumelwana nabo kunjalo qhubeka sisi. So-ke izo zonke lezo zinto-ke angisizi moya ngcwele ukuthi ngiziphule nje ngokukhuleka through deliverance yeah so uyayideliver yebo uthola ukhulume ngehlukanisa nani wonke ivumelane bengivumelane ngazo ngingazi ngenile enkoleni ngangena ama-universities ngasebenza ngaqashwa ngaba nenkampani uyabreaka wonke lawo ma-covenants ngegama likaJesu. Amen. Okay. Yebo. So-ke kwayilokho-ke ngaqhubeka nje nalokho kwaze kwashaya isikhathi samanje sesikusona njengamanje ngisaqhubeka-ke nokufundiswa ngisaqhubeka nokufasta ukukhuleka ukudumisa ukufundisa la engafundisa khona mangicela ukuthi uNkulunkulu mayeveza ithuba lokuthi ngishumayele or ngishere i-word of God ngiyakwenza lokho mhlawumbe kuthiwa ngiposte egruphini ethize yabona nje bengikwenza uNkulunkulu engisebenzisa kakhulu ezintweni ezahlukahlukene but nje nami usaqhubeka nje usebenza ngami kulo mkhakha wokudela konke-ke bengisakhulekela ukuthi kuyini kahle afuna ngikwenze ukuze ngibe nayo indlela yokuziphilela nami so-ke bengisasebenzisana naye uNkulunkulu-ke sangikhombisa ama-option based on ama-skills angiphe wona ngezandla ukwenza izinto zezandla uzokwazi ukuyiphilisa yebo so-ke angabi nakho kodwa kukhona sokukhona okungama-options yebo uNkulunkulu uthole guidance-ke manje. Amen. So-ke usekufakile nje kumina ukuthi ntanami ngikuphe konke ama-skills ala kuwe kahle uyakwazi nanokusebenza ngezandla so-ke nangomlomo futhi uyakwazi ukukhuluma yiningi nje ongayenza elapha phakathi kuwena engayifaka kuwena engadumisa umbuso wami 1 but 2 engaba ukuphilisa futhi nokuba isibusiso nakwabanye abantu. So-ke nakhona-ke futhi-ke njengoba sazi-ke babusibiye ukuthi mawusebenzela umbuso kaNkulunkulu for example unebhizinisi lakho khona indlela yokwenza engafani neyasezweni. Amen. Ekufana ngabe mawukuthi uyalazi izwi uzoba acquainted uzoyazi lento istandard esifuna uNkulunkulu. Yebo. So-ke ngikulowo mkhakha-ke manje okudela konke. Yebo. So ngiyacabanga ukuthi njengoba ngilana uNkulunkulu uyasilungiselela. Omunye uyabuza ukuthi what's the point or i-purpose yokuthi uyeke konke kwasezweni like uye kumsebenzi yini uphilelani kahle bazalwane kuze isikhathi esinzima phambi kwethu esinzima esokuthi uNkulunkulu uzofuna ukujaja njengoba bengishilo lokhu sesivala kule video ekugcina uNkulunkulu uyeza uzojaja izizwe useqalile actually yebo so usazama ukuhlukanisa abakhethiwe nabazomvuma ukuthi inkosi ngoba akazoforce umuntu ukuthi amamkele enhlizweni yakhe base babe secaleni abanakekele bekhona indlela abazophila ngayo mase kufika isikhathi se-beast system. So-ke usilungiselela manje ngoba akusiyinto babusibiya ongakwazi ukuthi uphile ngaphandle kwe-beast system ungakakulungiselelwa usemanje ingakangeni i-beast system i-operate. Omunye umuntu ucabanga ukuthi yena uzobambelela kulezi zinto zasezweni until aphoqeleke ukuthi akhethe phakathi kokuthatha uphawu lukaSathane noma uqhubeka nokusindiswa umuntu ayitshela ukuthi no ngizobambelela until that point mase kwenziwa leyo ma-decision then mina ngizokhetha uNkulunkulu kanti akusinjalo akusebenzi kanjalo. Abamazi uNkulunkulu uyahlunga manje ukhipha bakhe kodwa akabaphoqi abavumayo so that ezobahlukanisela yena ukuthi akwazi ukuthi take care of them ingakho-ke sidela konke-ke so kodwa kufanele kuvume kumuntu ohlulekayo manje ukuthi avume then nakanjalo uzoba i-part of i-beast system. Yini i-beast system? I-beast system-ke bazalwane ile system ezosethapha uSathane ekhulunywe ngayo kakhulu kwincwadi ka-Revelation chapter 13. Yebo eyokuthi awungeke usakwazi ukuparticipate kwizinto ze-economy yala emhlabeni ngoba kuzobe sekuhlangene uhulumeni uzobe usuwodwa uhulumeni umhlaba jikelele. One world order. One world order, one world government, one world religion. Yonke into izohlanganiswa ibe munye. I-currency izoba yi-one futhi izoba i-digital
yonke lento izobe i-trackwa uhulumeni oyi-1 from i-head office eyi-1. Akusezosebenza ukuthi thina siphansi kwahulumeni wase-South Africa, omunye uphansi kwahulumeni waseZambia. Sekuzoba ukuthi sonke sireporta kuhulumeni owodwa, si-ownwa uhulumeni owodwa. So lapho-ke uzotshelwa yibona ukuthi wena uthenga kangakanani, uqualify ukuhlala endaweni enjani, yonke into nje yakho izobe idwetshelwe yibona. Awusalawulwa manje uNkulunkulu impilo yakho awusalawulwa yizwi, ulawulwa yibona. Ngaleso sikhathi izwi laNkulunkulu alisafuneki ngoba phela azophikisana nalezi zinto abazenzayo. Yebo, so silungiselela sona-ke leso sikhathi sokuthi mase sifika uvele wena usekho lapho, ayisakuthinti nje into yokuphila phandle kwe-system. So ukungena ema-mall for example, omunye uzothi okay into like ukuphila phandle kwe-B system noma ukuba part of i-B system kuzoya how far. For example, ukungena e-mall ngeke usavumeleka. Ey'tolo nje zokuthenga ukudla. Ey'tolo zokuthenga, uma ungaparticipate ungamvuma usathane ukuthi uyena umsindisi wakho, uyena nkosi yakho leyo. Ngokuthatha uphawu lwakhe ngeke usakwazi uku-access izinto ey'ningi. Kumele nje uphile nje ngaphandle. Kumele uphile nje ngokukhulisa izinto enhlabathini, ufunde ukutshala, ukuvuna, ufunde ukukha amanzi, nanokuthi amanzi mawengcolile aqinwa kanjani ukuze azoba safe ukuthi uwaphuze. Nje yonke into yakho izobe ingaphandle. Ufunde ukutheza. Yebo. Iy'nkuni, ubase, uzokwazi ukupheka nokubeka amanzi okugeza. Amen. So izinto ey'ningi zizobe zingasatholakali. So-ke yilokho-ke asilungiselela khona-ke. Ngokuvulelwa kwakho uNkulunkulu esilake njengamanje umbulele ukuthi kuza leso sikhathi. Yebo. So njengamanje uyakhetha usiza abantu bakhe babeke eceleni. Yebo njalo. Ukuze bangaficwa leso sikhathi. Yebo. Qhubeka ngesizwe. So part of izinto azembulile-ke ezilidela kule B system ile ezayo-ke engifuna ukuxwayisa abazali bami bona lokho kuzayo okwe-digital ID. Kuyingxenye yezinto ezizobe zisetshenziswa ukutracker noku-identify kule system. Ngoba le system ukuze isebenze kumele bazi yonke into ngawo, yonke into bazokulawula kahle. Njengamanje abakwazi ukulawula une-green barcode ID. Abakwazi ukulawula kusasetshenziswa ucash. Ngoba phela ma uno-cash, uno-R10, ungene esitolo uthenga isinkwa. That's if sisekhona isinkwa sika-R10 but bekuyisibonelo. Unika ushintsho, uthatha isinkwa sakho unika ushintsho, iphelile i-transaction. Akekho umuntu ozothi ubonile ekulandela ukuthi ubonile uthenge isinkwa akawutrace-eki. Ekulandela ukuthi uzokulandela uhlalaphi, ubani wenza. Kodwa la badinga ukuthi baku-trace. So i-foundation ebalekile kule system yabo ukuthi kube ne-ID eyodwa ezosebenza ukutracer yonke into oyenzayo, from ukuthenga kwakho to ukuposta kwakho ku-social media to okwezempilo, ukuthi uhamba siphi isibhedlela for what treatment, uthathe yiphi imigomo, yiphi ongayithathanga, nje yonke into yakho kumele ibe sendaweni eyodwa. Yebo. Usondaphi? Yebo. Uhlala kuphi? Uhlala nobani? Bazi yonke into ngawe. Ukuze izosebenza leyo. Why bazi yonke into ngawe? Ukuze phela uma kuwukuthi bayathola ukuthi wena uhambiselana noJesu, awukho kule system yabo. Ngoba at the end of the day yonke lento iyozingela abalandeli nabafundi bakaJesu Kristu beqiniso. So eyokuthi nje mase siqalile isikhathi sokuzingelwa kwabo uzoshesha ubanjwe ngalokho ukuthi uyaposta ku-social media. So ukhuluma ngoJesu ukubambela ama-bank account akho. Sokuvimba ukuthi ungabusayi esitolweni esithile, usezokwazi manje ukuthenga izinto ey'thile kanjalo. So njengamanje njengoba ukwazi ukuba nekhadi eli-separate to i-ID yakho, angeke ukwazi ukubasebenzela lokho. Iyini-ke le digital ID? I-digital ID-ke bazalwane i-ID ezokhipha from ukuba yilunga la e-South Africa, imember ye-Democratic Republic of South Africa. Sorry isingisi bazalwane sinokungijimela for 2 minutes there. But-ke transfer from being a citizen of South Africa basically to being a citizen yomhlaba wonke under uhulumeni ozosetapha i-UN, United Nations. Yebo, so-ke iyona-ke one world government leyo
ezothi masithatha le ID aseyona i-member of or citizen of South Africa, sesiyi-citizen yomhlaba wonke. Lapho-ke uzolawulwa-ke yonke into izo-attachwa kule ID. Unlike i-ID yakho yala e-South Africa, kuzo-attachwa kule ID ama-banking details akho, ama-health records akho, kuzo-attachwa ama-transactions akho ngoba ne-currency lesisebenzisayo ye-rand izoshintshwa kube yi-cryptocurrency, i-currency-ke e-digital. Yebo. So nakhona futhi spending sakho kuzolinkwa kule ID. Le ID eyokuthi impilo yakho yonke u-identifywe ngayo le ID and u-identify umhlaba wonke, not just la e-South Africa. Yebo. So-ke njengoba uzoba nayo izobe run on i-technology ekuthiwa i-blockchain. I-blockchain ngizozama ukuyichaza as best I can ngesizulu kodwa i-blockchain ayihlali kwi-database eyi-one or kwi-server eyi-one esendaweni eyi-one ekuwukuthi makuwukuthi khona ocibhaza ibhathini elithi delete, adelete irekhodi lakho liyadeletheka. Lapha akudeletheki. Mawusukule digital ID usuyitholile irekhodi lakho lihlala emakhompyutheni asakazeke umhlaba wonke. Lapho umuntu ezama ukudeleta uzodeletheka irekhodi lakho kwikhompyutha eyodwa. Everywhere else irekhodi lakho lisekhona. So i-system yabo izokhipha le computer le kudeletheke kuyona irekhodi lakho as the corrupt one. So iyona le ezobreaka i-chain block njengoba kuyi-blockchain irekhodi lakho lihleli likwamakhompyutha ama-records abizwa ngama-chain. So-ke iketanga. So-ke if anyone tries to edit or delete any information, that chain will be identified as i-chain eli-broken. So the summary of what I'm trying to say is irekhodi lakho alideletheki. Alright. Noma ungayaphi mawusu-sign up-ile for digital ID alideletheki. Uzobanjwa noma yikuphi mawufuna ukubanjwa. Mawufuna ukucasha uzokwazi ukucasha. Ukwazi ukucasha usuzo-identifyeka kule system. So-ke yona akusile uphawu luka-Sathane, akusile 666. So mawukuthi la e-South Africa bazosiphoqa at some point ukuthi siyenze i-digital ID ngoba wonke amanye ama-countries all over the world ase-busy now. Aya-transfer ama-citizens abo into from ukusebenzisa i-ID yakulelo lizwe to ukusebenzisa i-digital ID. So nathi kusilindele lokho kuyeza. Njengamaphi amazwe mhlawumbe? So far Zambia that I'm aware of, I know the continent of Europe sebeqalile ukusebenzisana ngale digital ID becelile ukuthi ama-citizens awo a-change ama-passports awo to lama-passports esiwaziso kayibhuku to into digital. E-Australia bashintshise ama-driver's license ukuthi abasafuni manje ukuthi basebenzise ama-driver's license la a-manual kusetshenziswa digital. So-ke izizwe ngezizwe i-story siyashintsha sokuthi isizathu sokuthi bashintshe to digital siyashintsha abachazisa nje kwengathi kwenza into engafani ezahlukene ukuze nathi singahlanganisi mawufunda ngokuthi e-Europe kushintshwa ama-passports ungahlanganisi nokuthi kuhlangene nala e-South Africa mhlawumbe mangase baqhamuke ngenye i-angle bathi bashintsha basifakisa ama-digital amakhadi asebhenki kube ngathi kwenziwa into ezahlukene kanti into eyodwa sifakwa kwi-system e-global siyakhishwa kule system yasemazweni ethu kusihlala kuwona. So-ke bengifuna just ukuzoxwayisa abazalwane kulo part 2 ukuthi i-digital ID bazalwane into ezayo and mangithatha ukubheka abantu abaningi are not being prepared ukwazi ukuthi kahle imele ini and umsebenzi wayo ekugcineni ukuthi ifeze siphi eyiphi agenda inhloso yebo. So-ke umuntu uzoyithatha ecabanga ukuthi hayi ngoba ingeyona into ejovayo noma ingewona uphawu lukaSathane ngothi ngiyoyenza ngoba phela manje ngase baqhamuke la South Africa bathi angeke usakwazi ukubhenka without a digital ID. Nawe ube uphoqe ngenxa yokuthi usasezweni use-plugged in to izwe awukadeki konke usenesidingo sokuthi usenze i-bank account and uphoqelekile ngoba uhola ngayo mhlawumbe or for whatever reason imali yangena uphoqelekile. Sonke nje siphoqelekile nalapho esidele konke singazenzi ingcono sawasebenzisa ama-bank account kodwa iba khona leyo nto yokuthi mawukuthi you have to ayipheli inyanga ingangenile imali ethile ebheke ethile uzozibona nawe ukuthi upresekile uyoyenza. So you must just know ukuthi ama-consequences ayo awokuthi ngelinye ilanga uzocheckwa ngayo yonke into oyenzayo ngeke usakwazi ukumphika uJesu. Komele nje ulimele iqiniso
mawusuzingelwa kumele ulimele noma makuwukuthi uyamphika wazi ukuthi umphika nje unaphakade usuye la kulolu phawu usufakwa kulomkhakha lo ukuthi ngelinye ilanga mase kuthatha uphawu nawe uzobalwa as one of them. Okay. Yeah. Abanye abantu kuyokwenzela nje ukuxwayisa nje ngendaba abantu abanemali ezinkulu emabhenki ba-investile abantu sithini isixwayiso sakho lokho? Mina babusibiya angitsheli umuntu ukuthi akangayithathi noma akayithathi i-digital ID mayisiphuma. Mina okwami ukuthi ngicela uyi-understand ukuthi yani inhloso yayo, the true reason, nanokuthi you must pray about it. Please pray kusemanje kuse-early ukuthi uNkulunkulu akusize akuhlelele kulokho okuzayo ngoba kungenzeka nanokuthi makuwukuthi uzokwala ukuyithatha ungasa-access into zakho emabhenki. So ke uNkulunkulu akakusize kuse-early ukuthi akunike i-wisdom yakhe yokuthi udilwa kanjani nesimo esinjalo. Yebo. Alright. Iliphi ivesi mhlawumbe ongasinikeza lona other than Isaiah 13 section 6 elingasilekelela umlaleli ukuthi ngenxa lelizwi leli noma uthandaza kodwa-ke yazi ukuthi vele uJesu utheni ngalesimo mawuthunalo mhlawumbe ke singenzeka indlela. So the only scripture I can think of okwamanje noma ngingasazi ukuthi sikweliphi ibook, I think it's in one of either incwadi kaJames noma kaPeter ithi basically mawudinga i-wisdom oyicela kuNkulunkulu unika konke unika konke. Yebo, incwadi kaJames i-wisdom nje into nje ahlale esinika yona. Ngiyacela bazalwane for isake yey'ngane zenu, ama-families enu, i-future yenu, cela nikhuleke kusemanje ukuthi uNkulunkulu anihlelele kwenziwa ngizilungiselela kanjani uNkulunkulu ungangisiza kanjani ukuze ngilungiselele i-future yami ukuphila outside of le system ezayo ngoba yona izoza and iza ngokushesha, kuyashesha nje izinto ey'ningi. Ukuthuthuka kwe-system lezayo already iqalile ngoba lithi iBhayibheli umphiki Kristu uyasebenza ngokufihla-ke already uyasebenza. So njengoba siphuma nje sidela konke ezinye zezathu zokuthi siyaphuma kuma-systems alelizwe sikujwayele nje ukuthi siphila ngaphandle kwezinto ezenziwayo ey'ningi emhlabeni abantu abathembele kuzothi ziyimpilo ziyaphumelelisa siphila ngokholo ngokuthemba uNkulunkulu. So ukuze mase kufika leyo system leyo izwakala ngokwezwi kaNkulunkulu weBhayibheli kuyi-system yokugcina emhlabeni le yebhisi isilo umphiki Kristu uphawu le-triple 6 emva kwalokho kube sekubhubha komhlaba. Qhubeka-ke sisi. Yebo, so yona into engingayicela nje kubazalwane iscripture ngingasibeka angazi noma uyamazi uJames ukuthi specifically James chapter 1 qala ufunda verse 1 wehla maye khona oshoda ngokuhlakanipha makacele. James chapter 1 uzoyithola lapho. So ke ilokho ke bengakusenda as a just a word of ukuvala ne-encouragement kubazalwane. Akapheli kusenesikhathi uNkulunkulu usithandile ukuthi asambulele lezi zinto kwabakhishiwe kwi-system noma abakwi-process yokuphuma kuyo. Ungazibali as umuntu onebhadi or umuntu nje onqanyelwe ulayini uthandiwe. Lolu lwazi oluphumile njengamanje lokusixwayisa ukusilungiselela khona abangazi lutho abasazothathwa nge-surprise kakhulu ngezinto ezizayo. At least wena uNkulunkulu uyakulungiselela uyakusiza nangayo futhi i-Theocracy Network nomsebenzi owenziwa umndeni wakwaSibiya ubalekile nje ukuze sifunde ukuthi makuthiwa siphila ngaphandle kwesystem okudela konke into enjani leyo. So ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu abalungiselela basihambile phambili ukuze nathi bazosaluleka ngezinto ngokuphila kule system ezayo. Siyabonga kakhulu sisi egameni likaJesu. Mhlambe ke singavula izwi mnandi iBhayibheli eduzane uLuka chapter 9 verse 23. Konke sesikhulumile akekho umuntu ophoqwayo. Isinqumo somuntu mhlambe kodwa omunye uba convinced kahle ukuthi bekhona izwi alifundayo. Verse 23 uthini? Luka chapter 9 Luka chapter 9 verse 23. Masengilitholile lesingisikele bazalwane the New King James Version. Ithi Luka chapter 9 verse 23. Then he said to them all, if anyone desires to come. Then he said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself
akazidele and take up his cross daily athathe esakhe isiphambano nsuku zonke and follow me. angilandele. Amen. Uma umuntu enjani ethanda Amen. desires. Then verse 24. Okay. For whoever desires to save his life will lose it. Umuntu ofuna ukuhlenga ukusindisa ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho. Isho uthini lonto leyo? Isho ukuthi uma ngabe ufuna ukuthola ukuphila ophakade ngoKristu Jesu, kumele ulahlekelwe ukuphila kwasenyameni kwala emhlabeni. Uma ufuna ukuphakanyiswa uNkulunkulu, kumele ulahlekelwe udumo lwasemhlabeni. Uma ufuna ukwamukelwa uNkulunkulu, ufuna ulahlekelwe ukumukelwa abantu emhlabeni. Uma ufuna ukuphumelela kwaphakade ezulwini, ufuna ulahlekelwe ukuphumelela kwasemhlabeni. So ke qhubekana. But whoever loses his life for my sake will save it. Kodwa lahlekelwa ukuphila kwakhe okunconywe la emhlabeni, impumelelo emhlabeni, udumo la emhlabeni, lo muntu usindisa ukuphila kwakhe kwaphakade. Amen. Uma kodwa lokhu kuphila kwala emhlabeni kulahlekela ngenxa kaJesu Kristu inkosi yamakhosi yafa yavuka. Amen. Yes. Verse 25. Yes. For what profit is it to a man if he gains the whole world Kuyakumsizana umuntu ukuthi azuze izwe lonke and is himself destroyed or lost? yena uqobo alahleke noma kube na. Ake sime lapho. Sicela ukuvala kanjalo ke bafowethu. Mhlawumbe sisimabe kudinga abalaleli befisa ukubuza something iclarity ethile bangathola kephi inombolo. Inombolo 071 538 5995. 5995. Yebo. Ukhanya amawe. Yebo, tholakala ku WhatsApp sikakhulu. Mawungase nje ungishare i-voice note noma i-message ngakujabulela lokho ngoba sometimes ocingweni angitholakali. Siyabonga kakhulu dadewethu. Ngiyabonga mina ke kakhulu. uNkulunkulu asibusise egameni likaJesu. Amina. uNkulunkulu asibusise abalaleli sonke egameni likaJesu. Amen.